South Africa, siyabingelela. Cha bafowethu, bekonakele khona njengoba nibona la. Nakhu lapho izinto bezingizama ukungiqeda zahluleka. Awusondele ngapha mhlonishwa. Woza. Yabona nje ithayi leli. Njengoba nilibona lingenamoya kanje. Balidubulile. La sizokwethulela ividiyo yaDokotela u-Andile Dlamini owaziwa ngoMzimba uKhalimane. Udutshulwe eThekwini ngoyaba lwezinhlamvu. Ngenhlanhla waphuma engenamicu, kodwa-ke nansi ividiyo uyachaza. Ngicela uyibuke, usubscribe mese uqedile. Ushaye nebheli uzothola ama-notification njalo uma ngi-upload video. South Africa, siyabingelela. Cha bafowethu, bekonakele khona njengoba nibona la. Nakhu lapho izinto bezingizama ukungiqeda zahluleka. Awusondele ngapha mhlonishwa. Woza. Yabona nje ithayi leli. Njengoba nilibona lingenamoya kanje. Balidubulile. Nayi inhlamvu esiyitholile. Nayi inhlamvu esiyitholile. Kodwa ke bafowethu, ngibonga uNkulunkulu nedlozi ukuthi ngiyaphila. Lokhu egcizelelile ebonga uNkulunkulu, impande kanye nedlozi lakhe. Bafowethu, ngisacela simthandazise kulesimo akusona, siphinde simbongise nakuNkulunkulu ukuthi ukwazile ukuthi asinde. Awujikele ngale mhlonishwa. Nakhu la ilimele khona imoto njengoba nibona la. Kodwa kuNkulunkulu nedlozi siyaphila bafowethu, siyaphila. Ngiyabonga. Kanti uma sibheka ezosaziwayo ngala, uma yogathi ulubi ikhalile ngenjabulo anayo emjolweni wakhe. Akakasiniki ama-details atheni, kodwa uma kukhona okunye afika nakho sizonaziswa. Phela uhlale ubeke indlebe, subscribe ukuze ngezukudlula amavidiyo ethu. Hayi bafowethu, Ningizimu Afrika. Ngiyakuthanda, uyazi ngiyakuthanda.